Siyanibingelela nonke babukeli nani balaleli egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi ezimpilweni zethu. Siyanxusa kuzo zonke izindawo enilalele kuzo ukuba nithathe amaBhayibheli enu nilalele ivangeli lombuso wezulu lapho sishumayela khona ukuphenduka nokuthethelelwa kwezono nokubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Kulabo abafisa ukubhabhadiswa, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanobufakazi uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi esekunikezile ubufakazi ukuba uthule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuza ebungcweleni naseqinisweni nobufakazi bakho ukuba nixhumane nathi kule mininingwane esizoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, noma i-cellphone number noma i-WhatsApp number la ningakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintshumayelo nezimfundiso ziyatholakala zonke ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise uhlolisise imibhalo nathi ukube ngabe lokho okuzwayo ufundiswa khona ushunyayezwa khona kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izindaba ezinhle ezivela zikhuluma ngombuso wezulu uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Ungakhohlwa nokusharisha i-link nabo bonke abantu obaziyo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi manihlanganyela nifakazelwana ezimfundisweni zenu ukuthi uNkulunkulu yena yedwa odale izulu nomhlaba, ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi, ukuze wonke umuntu ahlolisise imfundiso asuke ishunyayezwa ngemibhalo engcwele. So ku-YouTube sharisha i-link izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo, sibonge ubaba wethu osezulwini ngazi isikhathi samanje sokuba sikwazi ukuzwa izwi lakhe. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo. Baba wethu osezulwini, malingcoliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise eklingweni ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Amen. Balaleli nani bazalwane, yamukelani umfowethu uMhlengizondi ozobe sihola ngokwemfihlakalo yemibhalo, umoya ongcwele elusa izimvu zakhe, yena ongumalusi elungileyo ngezwi lakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Sheshisani nithatha amaBhayibheli sihambisane bangcwele. Amen. Baba uNkulunkulu namandla, siyabonga ngalesikhathi sinibingelela nonke bazalwane egameni lika Jesu Kristu ngomusa wakhe neqiniso osasigcinile ukuze kufike lesikhathi inyama isahlangene nomphefumulo. Konke kungumusa wakhe nothando lwakhe asenzele kona, kungekona ukuthanda kwethu nokuqonda kwethu, kepha umusa wakhe osanele sonke uyasabela size sifinyeleliswe kwinsindiso nasekumazini ngokomoya ngokweqiniso. Siloke sithule bona ubufakazi ngayo imibhalo ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo, munye umbhabhadiso egameni lika Jesu Kristu umninimandla onke. Akekho omunye ongasisindisa ngaphandle kwakhe. Manje ke kungekho omunye, simayele ukubalekela kuyena yedwa lo osibizile ngomusa wakhe nangeqiniso. Siyambonga umusa kaNkulunkulu, siyambonga uNkulunkulu ngendodana yakhe yona yodwa ayithumela emhlabeni ukuba izofela izono zethu ukuze kusindise thina. Siphilile sisindisiwe kungomusa nangegazi lika Jesu. Sithethelelwe amacala ethu amaningi neziphambeko zethu engeke sakwazi ukuzibala ngenxa kaJesu Kristu.
awungiplakele lapha i-charger yami kahle khona izokwazi ukuthi iqhubeke isebenze umsebenzi wayo. I-charger yami ngiyayibona igcwele phansi. Sikhululiwe emthethweni wobulala inyama, siyalungiswa right. Siyalungiswa ngokomoya, sekulungiswa umoya, qali bekulungiswa inyama. Inyama ibingalungiswa futhi ibingathethelelwa beyigwetshwa. Beyigwetshwa nje zisuka ukuze uNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu ngesikhathi umuntu ona intukuthelo yakhe yakhuphuka. Ingakho waze yathatha isinqumo ngesikhathi sikaNoah wathi ngizakubhubhisa umhlaba ngokuba ngiyazisola ukuba umuntu ungaphelele. Kwenzekalani? Ngiyazisola ukuba umuntu ungaphelele. Wathi ngizogcwalisa umhlaba ngamanzi. Emva kwalokho wathi esebonile wadabuka wathi ungeke asawubhubhisa umhlaba ngamanzi wonke. Kunezindawo ezihlaselwa izikhukhula netsunami, kepha hayi umhlaba wonke. Mofundisisa iBhayibheli lithi umhlaba wonke wagcwala amanzi, kepha manje sekuba lezo zindawo. Kepha uNkulunkulu uthi ke manje ngeke asawubhubhisa umhlaba wonke ngamanzi. Kepha emva kokubhubhisa umhlaba ngamanzi kuhamba kufike isikhathi lapho khona kufika isikhathi sokuthi abantu bande emhlabeni, bese kuba khona indawo ekuthiwa iseSodoma naseGomora. Ngesikhathi sika Noah uNkulunkulu ubhubhisa umhlaba ngamanzi ngenxa yolaka ayinalo. Sasinda ubona siphila namhlanje kungenxa ukuthi uNoah nendlu yakhe bathola umusa. Ngaphandle kwaNoah ukuba azange atholakale elungile uNoah, sikhuluma nje ngabe umhlaba awukho nabantu abakuwona, noma ngabe umhlaba ukhona ngabe usuzikhonela wodwa. Kepha ngenxa kaNoah sathola umusa. uNoah namadodana akhe amathathu bazala ke kwaphuma izizwe. Njengoba usuke ufaka ukhozo lombili engadini, ulifaka lolulodwa. Kepha kuphuma isikhwebu esinezinkonzo ongazazi na ungakazi uzuzibani. So ngenxa yaNoah ke nathi sathola ke umusa kuze kube namhlanje. Kepha uNkulunkulu ulaka lakhe ubelokhu ehamba eliveza ukuthi akayifuni kanjani noma kangakanani into embi. Ingakho eSodoma noGomora ethumela umlilo ngokuba uyaveza kwincwadi yaGenesis ayihlo 18 ukuthi iSodoma neGomora yonakele. Uzathi ke kufanele navezelwe uAbraham, kepha uyamfihlela. uAbraham ubona ngoba sekushunqa umlilo. Usinde uLot nakhona. Ebhubhisa uNkulunkulu kuwa amatshe avela ezulwini anomlilo ewaseSodoma neGomora. Ulaka likaNkulunkulu ngesono esasenziwa ngabantu baseSodoma naseGomora. Kwincwadi yaJasha kuvela isono esibi esasenziwa abantu baseSodoma naseGomora. Kwincwadi yaGenesis kuvela ingcosana, kuvela lapho khona uNkulunkulu ufika kusho ukuthi labantu bayona ekhuluma ngezingilosi zakhe. Bese emva kwalokho kuvela kwincwadi yaJasha ukuthi babenzani. So bese kuvela ke istory esiphelele noma umlandiso, isilandiso esiphelele. So uNkulunkulu uzwana nento elungile emehlweni akhe ngendlela yakhe ukuze akwazi ukuthi athokoze uNkulunkulu ngawe, fanele kulunge ngokwentando yakhe nokulunga kwakhe. So uthi noma ke eseqoqa ibandla eselakha nasehlanu ngoMoses, uhamba yokwahlulela iGibhithe ngezinhlupho eziwu11 esivezela ukuthi abantu abangafuni ukuzwa ubenza njani. Izinto lezi ezazenzeka abantu bebona, thina singasaziboni manje, thina sesifunda umlando wezinto ezenzeka ngoba ngeke zisenzeka ngenxa kaJesu. Ngenxa kaJesu lezi zinto sesizogcina abanye bathi ayi inganekwana zikaze zenzeke izinto lezi. Angibasoli ngokuba
ungakholwa kwabo akwenzi ukuthi iqiniso likaNkulunkulu libe yize leze. Ngeke likhulume ngezindawo ezikhona, likhulume ngamakhosi nangabantu babize ngamagama, kube kuthiwe umuntu yabhalwe umuntu ngokwakhe, ngaba ifakazelani. Yenye futhi into eyenza ukuthi iBhayibheli ungaliqondi njengoba bondinganekwane ingokuba uma ingcwele uyakuncisha uqonda nesambula ngenxa yokuhlakanipha kwakho. Phela khona ukuhlakanipha kwenyama uNkulunkulu angakufuni, okubanga ukuthi ahlulele uFaro ngenxa ukuthi uFaro wayekhukhumele phakeme eyinkosi ebusa ethi yena umfula owakhe ethi ngeke ezwe ngoNkulunkulu wakwaIsrayeli. Yena ufuna ukuzenzela into efuna uyena ngokuba uyalwa izanusi zakhe, uyalwa amadoda ahlakaniphile nezazi zakhe. Manje uNkulunkulu ke yena okuyena onika umyalelo babengafuni umusa njengoba namhlanje bengafuni umusa. So uthi meselenzini ibandla lakhe semahlulelile uFaro nasehlana afike akhe umthetho. Njengoba kha ibandla uMoses uyahamba entabeni afike entabeni anikwe imiyalelo uNkulunkulu amnikeyo. Abantu basale bone la ngemuva. Bafika uMoses abahlulela abantu uthe thatha umuntu akathatha inkemba shawa makhelwane wakhe kwenzeka lokho. Bese khamba isikhathi kube khona abantu abafana noDothani noModothan. Lapho khona begolozela uMoses bona bethi ke uMoses uzenza ngcono ubona ukuthi uyena yena namadodana kaLevi bazikhuphula bacomplain athi uMoses ayisoke sibone ukuthi ubani uNkulunkulu ammisile. Uthi uma kuukuthi uNkulunkulu akamisanga mina kuzocaca. Uma kuukuthi uNkulunkulu umise mina kuzocaca. Umuntu nomuntu akathathe umncengezana wakhe kusasa soshisa impepho babizeni bonke baphelele abanye bagoloza. Wasebetshela sefika isikhathi sokushisa kwempepho ke manje ukuthi uNkulunkulu okuzoshisa impepho lo wazomkhetha unguyena. Uthi uNkulunkulu uthi uMoses uNkulunkulu namhlanje uma engenzanga into engakaze yenzeke avule inhlabathi agwinya abantu. Wangathi uMoses uyathakatha ngendlela ekhuluma ngayo. Kepha wekhuluma izinto uNkulunkulu azokwahlulela ngazo njengoba noEliya naye ukhuluma wahlulela uNkulunkulu njengoba noSamuel. Benza izinto abantu abangakaze bazenze ngoba uNkulunkulu wayebasebenzisa. So wayekhipha ukwahlulela ngabantu abamisile uNkulunkulu. So uyavulela umhlabathi ugunya abantu abaningi abantu labo bavala umhlabathi bashone phansi. Ngisho uNkulunkulu esahlulela amakhosi kaIsrayeli ahlulela uAhabe, uthumela uJehu, ethumele uEliya ukuthi uEliya akahambe otshela uJehu ukuthi njengoba sowuzinikele kule moya odukisayo ngoJezebeli, indlu yakho yonke ngizoyahlulela. Siyafika isikhathi. Mawufunda nje iBhayibheli ngokuqonda. Hayi kulezi zinto bayazenzela abantu bazenza ngamandla kaNkulunkulu. uNkulunkulu ugcwalisa izwi lakhe ngesikhathi esibekwe nguye. Thina siyajaha ukuthi la uNkulunkulu ngifuna imoto. Ngo-2025 noma ngo-2026 fanele ngibe senginemoto. Awukhonzi uNkulunkulu mowenza njalo. Mina ngazi ukuthi uNkulunkulu uma ngicela into kuyena njengoba ngicela nje ngicela unkosikazi. Ngithi uNkulunkulu uma ngicela unkosikazi bese kufika isikhathi ngicela ungenzele umusa noma uNkulunkulu ngiyamcela unkosikazi ovela kuwena. Not ukuthi uzoqhamuka ezulwini but isiwula singathi ulindele uNkulunkulu ukuthi anginike unkosikazi. uNkulunkulu uzokwenza indlela yokuthi ngithole unkosikazi olungele mina ngamandla kaNkulunkulu. So ngokwenyama abantu bafuna ukuzenzela imizi yabhidlika amakholo athi asindisiwe namhlanje bayashada after 3 months baya divorce. Bayakholwa bayakholwa kepha baya divorce. Udivorce kanjani usindisiwe? Umbuzo lo yokuqala ni uzuzibiza ngomfundisi wedivorce nje usindisiwe ukuthathelaphi lokho? Angithi ukuthi uJesu kwincwadi yaMathewu uma kungesikho ngobufebe kusho iBhayibheli lesizulu. But lesingisi ilontuzana iKing James version ayisho njalo. It except for fornication. Uma kungesikho uma kuukuthi okobufebe abantu bangahlukana. Uma kuukuthi bayafeba bahleli emkhiphitweni bangahlukana. Kepha emshadweni akuvumelekile ukuthi indoda ilahle umfazi wayo, akuvumelekile umfazi ukuthi ashiye indoda yakhe ngokuba iBhayibheli banyamanye. Uma ushiya umshado wakho uhamba uyoshada wena uyaphinga. Yizona nto lezo. So
ngibuyela kule nto ukuthi imishado niyazenzela mase imhlula mase nijaba ukudivorce uthi ngithatha omunye sokowesibili lo wesibili uphingisa ingane yabantu wena uyaphinga noma wena uphingisa umfana wabantu awukwazi ukuthi ungafika ushade uyozalela enye indoda uphinde uyongena emshadweni uyithatha lo mfundisi uma ukuthi usindisiwe uyithatha bazothi iphi yonke eBhayibhelini awuzwe nje iBhayibheli kwincwadi yamakho obanika incwadi yamakho ngisachaza nje ukuthi uNkulunkulu ngeke aze asinike umyalelo engazange lo myalelo ubukeze yena noma awazi ukuthi ulungele thina uthi incwadi yamakho sahluko 10 sukela ku verse 1 ngifuna uzwe uJesu ekhuluma into eqondile ngomakho efakaza amazwi kaJesu ngokuba le ncwadi yaMathewu ifakazelwa umakho usevulela ukuqonda umakho labo abangazange baqonde lokho kushiwo uMathewu yebo no right ngeke ufunde incwadi yaMathewu ukuthi usuqedile ngeke ufunde incwadi yamakho ukuthi uqedile siqala kwincwadi yaGenesis siza kwincwadi yaExodus amusho kweqala ukudala komhlaba isivumelwano esenziwe uNkulunkulu kwagcwalise uhamba abantu bayeGibhithe bese vaka lokho abakhiphe sebeyahamba sebehlala yoqala ibandla ngoMoses niyaqhubeka ibandla liyogcwaliswa kuPhekanani uMoses akasangeni sekuthunyelwa abahluleli kuyathunyelwa abantu bayabhunguka bayambuka bashiya uNkulunkulu bayokhonza ezinye izinto uNkulunkulu ekethumela abaprofeti aze enze isiprofeto sokuthi uza kuzizela lemhlabeni yena azobuyisa abantu bakhe ingakho kuzalwa uJesu ngamandla kaNkulunkulu ukuze ke uNkulunkulu akwazi ukufika emhlabeni ngokuba ngeke simbone ngamehlo enyama akekho sekawabona uNkulunkulu waphila usho njalo uNkulunkulu kuMoses so uNkulunkulu mefika kuJesu uAfrican uPhilip mesekhala uJesu emtshela sobone mina ubona ubaba athi ke kanjani uthi uJesu isikhathi esingaka nini nawe Philip akwakungazi obona mina ubona ubaba mina nobaba into eyodwa ukuyihlukanisa kanjalo uma uJesu noNkulunkulu nathi mesike emshadweni akwazi ngekho ungasihlukanisa uma sinoNkulunkulu bese sizinikela kwisono siyaphinga noma siyafela ukuba sesinikela ukuthi sibe munye noNkulunkulu uma uthatha umzimba wakho unikela kwizinto zokuganga uyawuhlambalaza umzimba wakho uyawulimaza umoya kaNkulunkulu okumele uphile kuwena akwazi umoya kaNkulunkulu uhlale endaweni engcolile uNkulunkulu uthi uyahlala kumnyameni bokumnyama angabonakali kepha endaweni engcolile akahlali ingakho ethi akahlala emathempeleni enziwe ngezandla uthi ubani ungangakhela indawo yokuhlala ngokuba umhlaba isenabelo sezinyawo zami izulu yabo izulu akone ekhaya lakhe ila ahlala khona isihlalo sakhe sobukhosi uNkulunkulu ezulwini ayikho into esingakela uNkulunkulu uzathi nakwincwadi yamaHubo uma bengifuna mina ukuthi ngithathe isilwane ngisidle bengizozenzela bengengicele nini but izilwane bezinikelelwa thina zenziwa yithina sikhombisa ukuthi umuntu ozisolayo ufanele enze njani lezo zinto abantu abaziqondi ziyabeqa ngaphezulu bayithatha bayamixa eBhayibhelini basuke bagijimela incwadi yeExodus iManifesticus bengazange baqala iGenesis bagijimela incwadi yaMathewu bengazange bafunde iBhayibheli lonke iBhayibheli fanele kube into esiphila ngayo ukuze siqonde umqondo kaNkulunkulu izinto azikhulumile zomqondo wakhe kepha uma sinahlalanga phambi kwakhe sogeja ekhambeni kwethu sizosethela lapho ubone khona abakashembe bafuna isabatha bafuna ugcina ihluthu bafuna ukumixa izinto zikaNkulunkulu namasiko abo avumi iBhayibheli alivumi angikhathani abantu ukholwa kangakanani wathi ugcina isabatha kuseBhayibhelini sokubuza ngenye into ozoyenza ikuphle bese uyaqhubeka ukuyichaza bese uyabona ukuthi hayi phela iBhayibheli likhulu bani ongafunda iBhayibheli aliqede ngisaliphinda ngisazoliphinda ngiphinde ngiliphinde uze kubuye uJesu yini ngifuna ukuthi lithi le ncwadi yomthetho mayingasuki kuphi emlomeni wakho udlinze nayo usuku nemini ukuze konke okuphakathi ukugcine so uyabona indaba yokwazi uNkulunkulu ngomqondo wakhe angimazi face to face kepha izwi lakhe ukuba ungulizwi ngimazi face to face amazi ngokuthi ngimone ngamehlo ngimazi kamoya uNkulunkulu
So ngaso sonke isikhathi mengenza into embi uNombeza wami uyangilahla ngoba ngiyalazi iqiniso. Mawazi izwi kaNkulunkulu wazi iqiniso. Ukuthi uyalibhija noma uzama ukuthi ulichibekele ngamanga nangendlela enkohliso. Lizokwambula uthi uNkulunkulu uza kukusola utholakala ngumqambi manje. So ngibuyela kule nto ke manje ukuthi ngeke uvele uthathe incwadi eyodwa eBhayibhelini ugijime nayo. Ubona ngichaza lezi zinto ngizichaza ngiloke ngithathe eBhayibhelini. Ngiyathatha eBhayibhelini. Angithathi lapha nalapha ngokungaqondi ngifuna kuhambisane nalento engishoyo ngokuba kulaphansi eBhayibhelini. Ngelinye ilanga nawe muzinika ithuba so khathele ukuthi ukhohliswe ngabantu abazibiza ngabafundisi bese vokala ukuthatha iBhayibheli ulifunde. Mawuza lento engiyishoyo uyozwa into engishoyo ibhalwe phansi eBhayibhelini. Ayiyona into efihlala ngale ndlela le. Imfihlala lokulapho ababhubhayo kepha abasindiswayo ingamandla kaNkulunkulu. Baningi Incwadi ngokuka Mark isahluko 10 ivesi lokuqala. Yes. Wasuka lapho weza emikhawuleni yaseJudiya neyangaphesheya kweJordani. Izintuku zabuye zabuthana kuye. Waphinda wafundisa abantu njengokuyinjwayelo kwakhe. Njengokujwayela kwakhe. Kwase kusondela kuye abaFarisi bambuza ukuthi uvunyelwe yini ukuba indoda ilahle umkayo. So ikhona khona emthethweni. But manje bazobuza uJesu ukuthi wena uthini ngokuthi abantu balahla amakhosikazi abo. Bemlinga. Benze njani? Bemlinga. Bamlinga bona. Kepha uJesu ekwazi lokho ukuthi labantu beze ngomqondo wokukhohlakala wabaphendula ngokweqiniso. Waphendula wathi kubo uMose waniyala ngokuthini na? uMose angijabona baphindisa kuphi? Emthethweni uJesu njalo abantu beza kuyena. Ufika abuza ukuthi ithini imbhalo? Ilapho khona bafike bahlolwe khona bayazi imbhalo noma cha. Mawukuthi ngempela uzongibuza into uthi usindisiwe uzokubuza ukuthi wena ifunda kanjani? Khona lento ekuthiwa athi mina hayi ngokwesambulo sami nangokuqonda kwami angisebenzi kanjani. Iyayivala leyo bese ngithi ima. Phela umuntu ngokuqonda kwakho kusho ukuthi umoya ingcwele akasekho. Sekumele umoya ingcwele uthi mina ngifunde kanje. Isho ukuthi mina ngifunde kanje. Hayi ngokwakho. Ayihambile. Abaprofeti akasho ukuthi hayi mina ngokwami uNkulunkulu ungitshela ukuthi abaprofeti bonke bathi uthe uNkulunkulu. Yayizona ngisho. Bathi izwi likaNkulunkulu lithi noma athi lokhu kusho uNkulunkulu usho ngqo into esho uNkulunkulu. So Mawuzothi nesambulo sakhe sikeceleni maningi omama nobaba nosisi nabafowethu abanesambulo sabo angisebenzi leyo nto mina. Ngikhuluma ngembhalo ngoba imbhalo uthi uJesu ingeguqulwe. Yayizona nto leyo. Uyiqhamukapi leyo nto ngalesikhathi ke uJesu ebatshela ukuthi yena awunike lo ncwadi leyo. Bese siyabuya siyaqhubeka. Ngithi incwadi yaJohane sahluko 10 verse 34 bengaphosisi. Incwadi yaJohane sahluko verse 10 verse 34 ilapho nje. Uyayithola ithi iyona impela lengiyifunayo ngifuna yona. uJesu waphendula wathi akulotshiwe yini emthethweni wakini ukuthi uthi uJesu awuqala from verse 32 ukuveza ukuthi yini uJesu ayibangayo nawo. abaJuda basebebuye bebutha amatshe ukuba bamkhande. Bazomshaya uJesu bamshayelana uhlehle kancane. Incwadi ngokuka Johane sahluko 10 verse 28. Ngizinika ukuba ukuphila okuphakade. So ukhuluma ngabantu abafundisayo uthi bona ubanika ngamazwi abakhulumayo awuhlakanipha ukuvela ezulwini awuvela uNkulunkulu oNkulunkulu okuyena uJesu. Uthi izimvu zakhe yena mekhuluma nazo ziyamuzwa bese azinike ukuphila okuphakade. Azisoze zabhubha naphakade. Futhi abantu abafundiswa uJesu ngeke baze babhubhe naphakade. Akakho ongazihlwitha esandleni sami. Futhi akekho ongabasusa kuJesu. Ubaba onginikileyo ngokuba uNkulunkulu uJesu yena omnika amandla. Mkhulu kunabo bonke. Mkhulu ukusho ukuthi amandla kuJesu akekho ongaba ngaphezulu kwawo. Akwakho ongahlwitha esandleni sika Baba. Yezona nto leyo. So bonke abantu abeze ngoJesu uNkulunkulu akekho ongabasusa noma ngabe kuthiwa uShembe noma ngabe kuthiwa uLehanyana noma ngabe kuthiwa uMaria noma ngabe kuthiwa ubani lo kuthiwa wena uthandaza kuyena. Oze
uJesu ebizwe uNkulunkulu uze ngoNkulunkulu uqobo lwakhe ade sebenza kwindodana yakhe uJesu. Mina noBaba simunye. Yenzo lento leyo uthi yena noBaba into eyodwa. So uma uBaba ephila kumina, mina angenzi umathanda wami, uBaba ophila kumina. Waphela asike senze kanje. Angikhulumi ngoBaba wasenyameni. Ubaba wakho uyakuzala ngokwenyama. But uNkulunkulu yena wakha uJesu umuntu wesifazane bese aphinde ngoba uNkulunkulu umoya ngithi wakha isitsha azongena kusona ukuze asebenze imisebenzi yakhe. So uma esengenile kwindodana useyinto eyodwa awusakwazi ukwahlukanisa ukuthi ubani kwindodana la ubani uBaba la. Wena fanele ukukholwe yini amazwi akhulunywa indodana ngamandla kaBaba akuyona. Yezona nto leyo. So manje uJesu uthi mina noBaba ngimunye. AmaJuda basebebuya bethatha amatshe ukuba bamkhande. Bafuna ukumshayela nje uJesu ukuthi uthe yena noBaba bayinto eyodwa. Bathi uzenza uNkulunkulu. Bese athini emva kwalokho? uJesu waphendula wathi, Wayesethini uJesu? nginitshengise imisebenzi eminingi emihle Senze izinto eziningi. Angekho noyedwa owake wazenza. uMoses uphathe udondolo. Uyahamba uyaliphosa luphenduke inyoka. uMoses uyahamba afika khuleke ethi uNkulunkulu angithi ngithumile kwenziwa yini? uNkulunkulu amphendule esezulwini. uMoses uyahamba entabeni uNkulunkulu akhulume naye emnika imiyalo. uJesu ufika yena asebenze athi ke lo muntu akavuka. uMoses akavusa umuntu. uJesu uvula amehlo abantu, uMoses akavula amehlo abantu. Kepha benze imisebenzi ecishe ifane ngokwezibonakaliso ukuthi benza izibonakaliso ukuthi uNkulunkulu uMoses uthunyiwe. Kepha uJesu uNkulunkulu kuyena ngokuba wenza izinto uNkulunkulu azenza ekuyena. Ingakho uJesu ethi ke lo muntu onochoko malilapheke. Ingakho uJesu ethi umuntu bese fila mvusi. Ingakho uJesu akhulume namadimoni akubantu ayamazi awakhiphe. Athi ungasisi kude. Ngcono sifake lezi ngulube lezi. Athi uJesu phumane kuzona. You understand? Manje ungitshela kanjani ukuthi uJesu noMoses bayefana? uMoses uthunyiwe, uJesu yena uNkulunkulu kuyena. So uthi ke manje uJesu imisebenzi uMoses akanayo uNkulunkulu kuyena. Uhamba entabeni ayolanda umyalelo. Uyolanda umyalelo abuye naye ibhalwe phansi ayithole ngeke. But uJesu uhamba entabeni ayokhuleka. Mase ahamba ayolingwa. Afika asho ukuthi yini ngeke yenzeke. Ngoba lokho abuye uJesu aqala azoshumayela. Bamangala kulo muntu wenzeka kanjani akhulume ngezinto ezidlule kanje engafundile. Ngoba yini uBaba uNkulunkulu wazi konke. Ngisho sezolapha abantu uthoko. Uthi elazi imidlinzo yabo. Uyababuza ngoba yini ubabuza izinto abazicabangayo abaJuda ngesikhathi bembuka abaFarisi. Ukhuluma nabo ukuthi kwenziwa yini nibe nenhliziyo ezinkulu. Kufanele umuntu alashwe ngesabatha. Babe nokungabaza bese abona ukuthi labantu banenhliziyo ezinkulu. Akwenze lokho athi kuphi kunina nilani ongeke azaye kokhipha imbongolo yakhe ngesabatha emgodini. Yini ebalulekile ukusiza ukusindisa umphefumulo womuntu noma ukuthi umuntu enze ukungalungile. Abakwazi ukumphendula ngoba yini abaqondi inhliziyo zabo zilikhulu zisithwe ile veil le namanje sasithi abaningi befunda iTestament elisha ungaqondi izinto zikamoya. So uthi ke la uJesu ke ngenzele imisebenzi yonke imisebenzi efakazela ukuthi uNkulunkulu unoJesu eminingi emihle. imisebenzi eminingi kusukuma abayizinyongo basukume bahambe. Kuvuleka amehlo kulabo kuvuleke imlomo kuba izimungu lidimule belimbambeni lomungu lufike kuvuleke. Umuntu wesifazane bekade negazi lichitheka iminyaka akwazi ukuthi umuntu bekade khubazekile afika amsukumise athi lo muntu lo umntwana kaNkulunkulu. Idemon selimbambe iminyaka ewu38 ubengeke azasindiswe. Ngenxa ukuthi nithi ngicina umthetho kepha ngikwazi ukugcina. Phela umthetho akekho ngaphezulu kwawo. Uma umthetho ungawusebenzisi ngendlela efanele uNkulunkulu uyakwazi ukwambula akuvezele ukuthi wena uphethe lo mthetho ukwazi ukusebenzisa. Usebenzisela ukuthi uzuzise wena kuphela futhi usikhohlakala ungumzenzisi. Uthwalisa abantu ijoka wena ungekuze uthwala. Baningi. Nginitshengise imisebenzi eminingi emihle evela kuBaba. Yes.
Imuphi umsebenzi kulena eningikhandela wona na? Imuphi-ke uJesu umsebenzi abamkhandela wona noma abafuna ukumshayela wona ngamanje ngoba ethe yena nobaba bayinto eyodwa. Baphendula abaJuda bathi, asikukhandi ngenxa yomsebenzi omuhle, kepha ngenxa yokuhlambalaza ngokuba wena ungumuntu uzenza uNkulunkulu. uJesu waphendula wathi, akulotshiwe yini emthethweni wakini? Akulotshiwe yini? Itholakala kuphi lencwadi lethi-ke akulotshiwe yini emthethweni wakini ukuthi ningonkulunkulu? Ningonkulunkulu na? Uma wathi bangonkulunkulu, uma kusho uNkulunkulu ethi nina ningonkulunkulu, uNkulunkulu akashongo yini ngaphandle kwencwadi yami eMahubo encwadini kaGenesis ngenkathi kwakho umuntu athi-ke masakhe umuntu ngomfanekiso. Kanti umfanekiso vele uNkulunkulu wayesakhela uSibo uNkulunkulu abakhiwe nguyena. Hayi thina sizakhela uNkulunkulu, thina sizakhela uNkulunkulu. You understand? Yabona kuyena njengoba uguqa ushayembe wena uvumile ukuthi abe uNkulunkulu wakho. Njengoba unefoto lakho uvumile ukuthi abe uNkulunkulu wakho. Kepha wena uqobo lwakho uNkulunkulu kunika amandla ngoJesu ukuthi nawe ukwazi ukuba nomoya kaNkulunkulu. Bese ukwazi na ukuthi uNkulunkulu ngoba yini umunye noNkulunkulu, not ukuthi uzokwazi ukuba ngaphezulu kwaNkulunkulu. Umoya ingcwele kumele wehlele kuthina siphile ubuNkulunkulu. Phela ubungcwele busho ukuthi uNkulunkulu, not ukuthi wena uJesu kanti wakhishwa yini ezulwini. uSathane wakhishwa yini ezulwini. Akakhishwanga ukuthi wefuna ukuzenza olingana noNkulunkulu. Uma wathi ngifuna uba-understandisa le nto le. Umfundisi othatha amafutha akunike wona athi azokwenzela izinto uzenza uNkulunkulu. Usebe nomona njengoSathane. Ufuna ukuzifakisa ncamashini noJesu. Soze umfundisi ophatha amanzi nechibe athi mihamba oqhela ufuna ukuzenza uNkulunkulu. Uthathe lawo manzi esihogweni sikaSathane noma kwi-altare yaSathane. Uba futhi omunye umfundisi othanda ukubeka abantu izandla bese afuna ukubongwe yena. Akasebenzi ngomoya kaNkulunkulu ukuba udumo lwabani olwakhe. Bahamba ngezimoto ezibizayo nje because udumo olwabo. Bathi behamba beyothwala ngalamandla laba bathole ngawo kaSathane. Bathwalela ukuthi bona kubonakale bona kuphela. Awusindiswa amanzi ngokuqhela egcekeni ukuthi uxosha imimoya emibi. Umoya omubi ungaphakathi kuwena ngokuba ukholelwe ekutheni amanzi adalwe uNkulunkulu omunye umuntu angawabusisa ukuze avimbe imimoya emibi. Inkolo efakwa umuntu ekhanda lakho. You understand? Kunezinto nje uNkulunkulu angazange azafakaze ngazo, ngafakaza ngazo abafundisi benu. So into yenza ukuthi thina sikhishwe ebungcweleni. Yabona ngibuyela kule nto le uqondisise. Ngithi mina sifanele ukuphila ubuNkulunkulu ubungcwele, not ukuthi sibe ngaphezulu kukaNkulunkulu. Sifanele ukuphila ubungcwele. So uma wena uzama enye indlela amacebo ukuthi wena ubonakala ugqamile ngathi wena ungcono kunabanye abantwana bakaNkulunkulu, uNkulunkulu kwenze waspecial ngamafutha adayisayo. Ususebenzela abantu uSathane, uyindodana kaSathane. Ubusisa amanzi uthatha abantu ngamanzi, uyindodana kaSathane. Ukuba wenza lezo zinto egameni likabani likaJesu. Jesu akafika ngawathatha abantu ukuze akukhombise ukuthi uNkulunkulu wayena izinto ezenza wazenza ngegama likaNkulunkulu, wazenza ngamandla kaNkulunkulu. Lezi zinto lezi nemabandleni ngoba naku kuthiwa lapha kwenziwa izibonakaliso. Abafundisi bavuthisa umlilo e-altar. Isibonakaliso lamandla wanikwe uSathane umelele ebusuku ecaba ngamaqhinga. Ufaka intambo nepipe yolixhuma la e-altar. Khona umuntu ngale kunegas icushiwe ukuthi imeke wathi fire vutha umlilo la. Igas ingaphandle ipipe ingaphakathi la. Nina niyakholwa nini? Amanga. Niyakholwa. Abanye baqhamuka bendize emoyeni befaka izintambo la ngoba befuna ukwenza isibonakaliso. Abantu bajabule becathi unomoya. uJesu wenza isibonakaliso engasoze nakwazi ukuzenza ngokuba ngivumela uSathane emkhohlise ukuthi nina abantu beze kunina
abeze kuJesu anibabhabhadise egameni likaJesu Kristu anibafundise ukungcwele anibahlukanise nezono anikhuza amadimoni ngokuba niholwa amadimoni ngeke ukhiphe amadimoni ngamadimoni ngalokho uyawa-eda amadimoni ngoba nomoya wenkohliso usathane ngumkhohlisi ngiyaqhubeka niyawunezelela kula bantu ukuze babanjwe lo moya wenu uJesu wenza imisebenzi engasoze nakwazi ukuyenza futhi kumele kunike amandla ukunikela amandla ukuthi ikhazimuliswe yena once wazikhukhumeza ngamandla kaJesu uyaphuca uyosala sogijima uyakuzona izinyanga newathakathi uyofuna amandla ukuthi wena wenze isibonakaliso ukuba yini uthatha isipho sikaNkulunkulu wasidayisa isipho sikaNkulunkulu wasidayisa niyadayisa le amasonto enama-tuck shop nama-supermarket amabandla enadayisa ama-tuck shop noma ngiyakhulu kanjani ibandla lakho uma ngesilone likaJesu lesihogweni obaninike-ke le ncwadi le yamatheyu yaJohane siqedele yona ukuthi uthi uJesu-ke lezi zinto zilotshiwe kuphi emthethweni kubhalwe kuphi emthethweni wakini ukuthi ngitheni ngoNkulunkulu na akekho-ke ongaba ngaphezu kwaNkulunkulu ningonkulunkulu abakhiwe ngomfanekiso kaNkulunkulu umnini amandla onke glory to God uthini ngoba lokho lapha baqala bayinika yona kwincwadi yamaHubo 82 verse 6 ukuthi ithini le ncwadi uJesu ayithathayo uyithathe eBhayibhelini vele emthethweni uzobanika yona ukuthi ubhaliwe ukuthi nani ngoNkulunkulu kepha yona ithi mesiphelele uJesu ngokuba uyakha akahleli kuyona uyakho akubhaliwe ukuthi-ke nina ngoNkulunkulu mina usethi-ke umbhalo ngokuphelele uJesu lesho ethe khona-ke seyitheni mina ngathi ningoNkulunkulu kusho uNkulunkulu uthi mina ngathi nina ningoNkulunkulu akuyona into ayisho manje nonke ima akayishongo manje seyisho uDavide ngosiprofetho ukhulume lapha kuGenesis yabona kumnandi kanjani ukulazi iBhayibheli ukuthi uNkulunkulu uyisho yini into siyazi ngiqala ngithi lapha kwincwadi yeGenesis sasho 1 verse 26 masakhe umuntu ngomfanekiso wethu asifunze asamfunzile uNkulunkulu ngenxa ukuthi thina senza izinto eziphambene nentando yakhe asamfunzanga uNkulunkulu uNkulunkulu akazasho ukuthi lala ungashadile uNkulunkulu akazasho ukuthi uqamba amanga uNkulunkulu akazasho ukuthi zonda uNkulunkulu akazasho ukuthi ebulala uNkulunkulu akazasho ukuthi intshontsha uNkulunkulu akazasho ukuthi wena iba isiphingi no wena uthethe isinqumo ngoba yini lithatha imfundiso zobaba benu abazenza begcwele inkanuko bese zehle kusizukulwane ziloke zehle sethiwa usiko labantu abamnyama esihogweni imfundiso vele ikana ukuthi utshela ingane yakhe isancane into ikhule nayo itshela ingane zayo ikhule nayo uyayibona lonto leyo noma kuthiwa wrong engakanani ngoba kwasho ubaba kwasho umkhulu kwasho ugogo Sathane wasidala ngathi iqiniso liyakukhulula ukuba lowo indodana umuntu emkhululileyo ungokhululiweyo uthini kwembhalo nina ningoNkulunkulu nina nonke ningamadodana ophezu bonke ningamadodana ngabani ophezu bonke ningamadodana kaNkulunkulu okuyena ophezu kwakho konke ngeke sikushintshe lokho angikhathanga uma ngabe usifebe noma wisitawa noma umbulalo noma umqambe imanga noma ngabe umthakathi ubelonga kuNkulunkulu ngokuba wena ubelonga kuNkulunkulu lokwahlulela kwakho kwahlulela uNkulunkulu ngokuba nina nonke thina sonke ingakathi-ke wena musindisiwe thanda umakhelwane wakho nje obuzithanda bingelela abantu labayana siza abantu laphayana ngokuba uNkulunkulu lo ilanga lakhe liphumela thina sonke akakhethi ukuthi hayi basindisiwe ngizobanika ilanga ngandlela ezobajabulisa sonke liyasishisa imvula sonke iyasinetha understand ukuthi uNkulunkulu bathanda bonke abantu bakhe kepha uthi-ke isono uyena ozakusahlulela ekugcineni thina masingalahlani masibuyisane endleleni thina umsebenzi wethu yini ukumema abantwana bakaNkulunkulu abafowethu nodadewethu abadukile beze uNkulunkulu bazophila impilo eqondile ngokukaNkulunkulu hayi ngokukamhleni ivangeli akusilona lami angilidayisi futhi-ke akulona elokufela ivangeli elokusindisa emphefumulo leyo nto leyo khona lento yokuthi abantu bekubuza imibuzo bakubuze ngoba nabo befuna ukukuthesta wena emoyeni but mawulazi izwi zomthetho lithi izwi athi manje uthini
ungisiza ngani ukukutshela into mina ongathi ngithi wena sinencwadi eyodwa esifolayo futhi wena ufuna mina ungolisi ingakho abafundisi abaningi bebona ngenxa yokuthi uvumela izinto iBhayibheli eliphikisana nazo ukuthi zenzakale ebadleni lakhe akusizi lokho ukuthi wena uzothi unomthetho kepha uhlule ukugcina mina abantu ngiyabathanda impela ngisho abasekhaya kepha umthetho kaNkulunkulu ngeke uguqulele wena ngokuba ngeni ngawe ezulwini ingena ngalomthetho engabe nguguqukela noma ngubalekela ngenxa yakho wena uzongishiya kusasa wena uzongilahla kusasa wena uzongizonda kusasa umthetho kaNkulunkulu uyangithanda ufuna ngilungile uma ngugcina ngiyokwenza ubulungiswa abantu bayobona uNkulunkulu ephila kumina ngaphandle kokuthi ngiloke ngishumayela ngimemeza kakhulu understand baningi nokho mina ngithi ningonkulunkulu nina nonke ningamadodana ophezulu konke kanti nokho niyakufa njengabantu thina ke nje isiphetho ukuthi siyofa nathi njengabantu bonke niwe njengesinye sezikhulu akekho ongekazafi lesinye sezikhulu siyofa vuka uNkulunkulu wakhulele umhlaba uNkulunkulu kuphela ozokwazi ukwahlulela ini umhlaba so thina noma sakhiwe ngomfanekiso kaNkulunkulu egcineni uNkulunkulu uyena ozokwahlulela ini umhlaba uyena ngale kwincwadi ke lekho uJesu ebalungisa uJesu babuyisa endleleni ngaso sonke isikhathi abantu baphuma endleleni uJesu babuyisela emthethweni ukuthi awukho nomthetho kanje incwadi ngokuka Mateyu isahluko incwadi ngokuka Marku isahluko 10 incwadi ngokuka Johane Bright isahluko 10 verse 30 bamphendula abaJuda bathi akusikuthi ngenxa yomsebenzi omuhle kepha ngenxa yokuhlambalaza ngokuba wena ungumuntu uzenza uNkulunkulu uJesu waphendula wathi akulotshiwe yini emthethweni wakini ukuthi ngithe ningonkulunkulu na uma wathi bangonkulunkulu bona uma ukuthi uNkulunkulu wathi bangonkulunkulu bona eleza kubo izwi likaNkulunkulu lafinyelela kubona nombhalo ungeqiwe so nombhalo lo okhona eBhayibhelini singakwenza ukuthi siweqe so uNkulunkulu akhulumile ngeke sikweqe nithi kepha uNkulunkulu izinto ezibhalile zifanele zigcwaliswe bese nawe ufundisa ukwazi ukuzichaza ngokweBhayibheli ungazifumusha ngokuhlakanipha kwenyama uma ukuthi uNkulunkulu lokubhalile nemthetho nezwi lakhe ngeke sikwazi ukulujomba ngenxa yokuthi sifuna kwenzeke lokho esikufunayo sizohamba ngalo uma kuukuthi izwi leza kubona kanti futhi nombhalo ungeqile ngeke siguqule ngeke siweqe kubhalwe phansi nithi ngaye uyise amahlukanisele wamthumela ezweni uNkulunkulu uzahlukanisele yena indodana yakhe wayeseyiletha phakathi kwabantu wangena kuyona ezosebenza imisebenzi so bona bafuna uzogcoba indodana umuntu uyindodana inyama lesiyona njengoba kuthiwa uJesu uyindodana kaNkulunkulu ukhuluma ngenyama uNkulunkulu ayakha emhlabeni esibelethweni somuntu wesifazane umuntu wesifazane emva kwalokho ayikho into engathi ke iyamkhukhumeza sekukhuluma ngoMaria uMaria ayikho into engathi ayifuna kuyena no uNkulunkulu usikhuluma ngendodana njengoba efika kuZakaria aphinda afike kuMaria aphinda afike futhi kuJosepha ukhuluma izwi linye akaze kuthiwe sibize uMaria emkhulekweni wethu akaze nasendaweni eyodwa eBhayibhelini akusoze futhi ngokuba uJesu abafundi bakhe bebefika kuyena bethi sifundise phela ukukhuleka uthi anothi baba wethu osezulwini malingcweliswe igama lakho umbuso wakho usakhuluma ngobaba wethu osezulwini so wahlukanisiwe uJesu wanikwa amandla uNkulunkulu ukuthi asebenze so uJesu uzofakaza ngamandla kaNkulunkulu nakho ke sisibuyela lencwadi le kaMarku ke kwathi ngikhuluma ukuthi uJesu bakhomba kuphi emthethweni ukuthi akulotshiwe yini emthethweni ukuthi ke njengoba uMoses engitshela lokho akhuluma izinto ezimthethweni bese bathi hayi uMoses wasitshela ukuthini bathi uMose wavuma ukuba kulotshwe incwadi yesahlukaniso alahlwe yes uJesu wayesethi kubo ngenxa yobulukhuni benhliziyo yenu yini enza uMoses ukuthi aze avume ukuba abantu babe lencwadi yesahlukaniso ngenxa yobulukhuni benhliziyo yenu hayi wesifazane kakhulukazi wena wesilisa
inhliziyo yakhe elikhulu bese atheni wanilobela lo myalo uMoses wayeselilobela lo myalo kepha kusukela ekuqaleni kusukela lapha yabo lapha kwincwadi yeGenesis lapho uNkulunkulu ke esakhile uEva esemletha kuAdam esethi uAdam lo uyisifazane uyindodakazi uwakhiwe ngethambo lamathambo ami kuyakuthiwa ke indodakazi okusho ukuthi indoda iyakushiya uyise nonina inamathele kubani umngane leyo lento leyo so manje ke kubhaliwe ukuthi indoda iyakushiya uyise nonina inamathele into enamathelene kanje akekho ungayihlukanisa uthini umbhalo uJesu wayesethi kubo ngenxa yobulukhuni benhliziyo yenu wanulobela lo myalo kepha kusukela ekuqaleni kokudalwa ayizolonto le into engekuzuyijike le uNkulunkulu wabenza owesilisa owesifazane kuthi kuphela uNkulunkulu akwenzile so isitabane sinandawo emhlabeni lalela isitabane asinandawo emhlabeni umhlaba lo uNkulunkulu awudalela owesilisa nowesifazane umoya wokutabane into esenzakhela yona ngenxa yenkanuko ukuthi bathi begcwele umoya wenkanuko balangazelela kodwa benza ichile izinto ezingabukeki abesilisa balangazelela abesilisa bashiya abesifazane ukwenza okuyindalo abesifazane balangazelela abesifazane bashiya okwendalo bajaha ukwenza izinto eziyichilo uNkulunkulu wabanikela kulo moya ngokuba uNkulunkulu uthi ukwahlulela nempindiselo ngeyakhe so siyantshela nje ukuthi ungabe isitabane emgcwaleni emhlabeni uhulumeni athi ke ungagana abanye amadoda noma wesifazane ungagana omunye okusalayo ngeke nize nibe nawo umndeni niyoze nihambe niyofuna ingane zabantu nizi-adopte ngenxa ukuthi nifuna ukugcwalisa le nkanuko yini uNkulunkulu wenza owesilisa nowesifazane glory to God wenze mbili akuguquke okwesilisa nowesifazane ngisho ungayisitabane uhambe ngama-crocs ngisho ungayisitabane uhulumeni akuvune kepha uNkulunkulu edala izulu nomhlaba wenze ukubili kuphela owesilisa nowesifazane wayesethini ngenxa yalokho umuntu uyakushiya uyise nonina uyakushiya uyise nonina anamathele bese umngane anamathele kumkakhe so benamabhebhene nezintshebe nobabili ubani ongumfazi komunye bena abafazi nobabili ubani onembewu yokuthi ayitshale komunye kuphuma umntwana ilapho kufike kuvele khona ukuhlakanipha komuntu uhambe kuphela uNkulunkulu ngekuphela ngene ijike ngifise nithanda benike lapho ababili bayakuba nyamanye banjani bayakuba nyamanye bayoba into eyodwa inyama eyodwa le nyama yami ngokuhlukaniswa into ku-bright ngeke uthi le nyama yami leyo uhlukanise ungenze ngibe into eyodwa no-bright ngokwenyama sisoze sengishadile noNkulunkulu sengishadile nomkami angikwazi uphinde ngisho umkami phela nginenamathelana nasekamerweni meselenza inkonzo so lokunamathelana kusho ukuthi sengimoya munye niyavumelana nini ukuthi nizokwakha abantwana mawuzobulala ungayishadile ulindeleni ukuthi uyazothola umntwana umuntu ongakuthandi ubufebeke lobo ngakho abanye begijimela ukhiphe izisi ngoba bathi basaba ihlazo usulenzile vele ihlazo ngoba ufebe sikhohlakala ndini uthi ke ulala nabantwana uthi isho omkhulu ukuthi abakhiphe izisi sikhohlakala ndini ulala nabantwana ngoba nabo uthi wena umfundisi awufuna ukuthi vele amahlazo akho ukuthi asikhiphe izisi uyisikhohlakala nje lokho ungafihla phambi kwabantu kodwa uNkulunkulu uyakwazi ukuthi wena usikhohlakala ngekujike ngakho abasebabili kepha sebenyamanye yes ngakho ke lokho akuhlanganisileyo uNkulunkulu makungahlukaniswa ngumuntu ubani makungahlukaniswa ngumuntu uzusibiza umfundisi wedivorce nje ubawe sanda kwenza nqhamukaphi uthi ungahlukaniswa ubani ngumuntu ubawe nika abantu incwadi yomdivorce seyikhulumile inkosi yamakhosi laba bahlanganiswe uNkulunkulu bayinteke yodwa kepha ngabahlanganisa lethi iBhayibheli uma ukuthi ke awuhlalela ndawonye owesifazana akahamba phinde kuba angathinti noyedwa umuntu wesilisa uma ukuthi ufuna ukubuyela uzothandwa ngagijima ubuye lapha kumkhwenyana wakhe ukuba uma eyogana lapha kwandisa uma uphinga uma seyifika indoda yakhe ukhululekile emthethweni wendoda ukuba ngahamba yogana uba indoda ekhipha izinkomo awukhiphi izinkomo umuntu wesifazana
awukwazi ukuthi uhambe uyogana. Ngokuba owesifazane oganileyo uboshelwe. Ungakhathazeki lapho bright. Incwadi le yangikunika yona izokunika yonke lento yogijimela incwadi yamaRoma. Ngifuna nje uyicacise lapha kwincwadi yakhe uMark usahloko 10 uphethe lonke uphethe wonke umsoco uMark. Ngeke uze weqe bright baboshiwe. Bosha indoda baboshwa wesifazane. Yes indaba. Ngakho ke lokho akuhlanganisileyo uNkulunkulu makungahlukaniswa ngumuntu. Sebedlile abafundi babuye bambuza ngalokho. Wathi kubo, wayesetheni yilo nalo olahla umkakhe. Ubani? Yilo nalo olahla umkakhe. Wenza njani? Aganwe ngomunye. Bese ugana omunye. Uyaphinga. Hey, ngithe mina bengafuna eMaroma ngoba manje bose balahleke bese bathi hayi ikhuluma umuntu wesifazane kuphela. Nawe ndoda uyamlahla unkosikazi wakho ugijimela omunye uyaphinga Kuye. Uphingela umngakho ngoba usakhona anikwazi ukwahlukaniswa lemhlabeni. Wena ibambe lapho because ngifuna ukuyigcolisa ngokuyichaza. Into nje ukuthi ngigijimela ama divorce ngithe anilindi uNkulunkulu aninika abantu abalungele nisi. Niyazigijimela ubona nama hips ayintombi le yami soba unkosikazi. Akayena unkosikazi ngama hips. Akayena unkosikazi ngezifaca. Akayena unkosikazi ngamehla akhanya athi ba. Ngithi ngifuna abafazi abashaya ngabanyathela ngabantwana abantu bebehamba ngamaqanda angafu abanyathela ngabantwana. Hallelujah. Mase afike lapha usukele vele umuntu ongenathando ongalazi uthando. Ngakho efika ahlale 3 months ahambe. Ngisho ngamzalisa ngeke uziqede inkani kwebufebe. Ukuba lento yobufebe nokungabina ukulunga itshaliwe njani ngaphakathi. Ngahlaba ngamamisa kuba menze umsebenzi bamfaka iziphande suke la siyobhala phezulu. Indaba ingaphakathi idimoni emele ikhishwe. Khohlisana la umuntu umkhohlisana. Indaba inedimoni emele ikhishwe. Engakongena uJesu. Bengeke ngiphume kufebeni. Engakongena uJesu. Bengeke ngiphume kwinsango. Engakongena uJesu. Bengeke ngiphume kumoya wenzondo. Lapho uJesu ufike ibulala yonke lokho. Uthi izwi lakhe lisando. Iphahla zamagabadi, ikhahla zamanye. Inhliziyo eziqinile uJesu azithambisa. Zilungele ukuthi mafika imbewu izwi lakhe uphume ehlahla esokhakaza ngoba seduze namanzi bese sikhipha izithelo esifanele. Sikhiqize futhi izithelo. Akekho ongacasuki. Akekho ongazweli. Yaphuma umoya kaNkulunkulu njengoba ethi nina ningoNkulunkulu. Usho kulabantu abanikwe izwi bayamukela. Ngeke uzuthi uNkulunkulu ungenalo izwi. Ngisho uthande. Ndodo kwa. Ungabe uwe umlomo. Thuba ke masingabi ngabantu abantu zobangalezi. Izwi likaNkulunkulu ligcwaliswa ngesenzo. Umuntu. Yebo lonto leyo. Banike naye uma elahla indoda yakhe. Uma wesifazane eshiya indoda yakhe aganwe enye. Bese gijimela enye indoda ngoba la ke hayi indoda yami ayisebenzi kade yahlala ekhaya. Indoda yami njena ayinawo umoya alright. Wagijimela enye indoda ngoba ufuna ukweqa. Hayi akazali nje. Hayi akondli nje. Usufuna ukweqa ugane indoda. Uyaphinga. Usiphingi. Ngeke guquke lokho. Aguqukeli mina aguqukeli wena. Ingakho mina kubalulekile ukulinda uNkulunkulu. Abantu besifazane baningi bahle leminyaka futhi ubuhle babo obuningi sebamanga. Faka amawigi bayazipenda ebusweni wena ubona iswephu kusasa uvuka into ongayazi. Ngoba ushelewe nomunye umuntu emgaqweni. Manje bese afike evuke kuseni sovuka nomuntu nje ongamqondi noma umuntu umhlobo lomuntu. Yini siyaphuthuma. Sesibona ubuhle ngaphandle. Uthando akulona ucansi. Uthando ukuthi nizwane emoyeni nivumelane. Uthi ngayi inencwadi la ungifuna ungivulele yona la. Ngizoyichaza ngesizulu. Le Bible libambe lapha kwincwadi yaEcclesiasticus sahluko 26 kusukela kuverse 1. Khona izobheza ukuthi uthini umbhalo. Akayena umfazi ngoba nake efaka amaqhoks mase ehamba phitshoze. Akayena umfazi ngama-hips namamathanga amakhulu. Indaba ikumoya 26 Ecclesiasticus chapter 26 right come on. 26 from verse 1. Uthini umbhalo? Blessed is a man that had virtuous wife. Uthi umusisiwe umuntu wesilisa
wesilisa nomfazi okhuthele. Oqala nje kufuneka umfazi onjani? A virtuous wife. Ayivila. Nina mthanda amavila nina. Abantu abathanda ukucofa iTV babhala u4. Abantu abathanda ukwenza izinzipho benza izinwele. Mase kumele simsebenze ekhaya iphuza impukane izigane ziyayibhoshela ingane zichamela benze lutho amabhodwa ngcolile amaphela gijima nephathi. Cha mina ngumfazi ngishadile. Usoba ngisho ukuletha abangani bakhe ekhaya ngenxa ukuthi umfazi wakhe uyino. For the number of his days shall be doubled. Ngokuba umuntu nomfazi okhutheleyo izinsuku zakhe ziyobaningi. A virtuous woman rejoiceth her husband, Umfazi okhutheleyo ujabulisa umyeni wakhe, and he shall fulfill the years of his life in peace. ngokuba lo muntu wesilisa uyakugcwalisa izinsuku zakhe ngokuthula. A good wife is a good portion. Umfazi omuhle uyisabelo esihle. We shall be given in the portion of them that fear the Lord. Unikwa kanjani? We shall be given in Uthi the portion. umfazi omuhle uyakunikwa isabelo salabo abasaba bani uNkulunkulu. Ngibuyela lento yokuthi ke uNkulunkulu unika abantu izipho abalindayo ukuthi yena abanike okufaneleyo. Abazokutshela bathi hayi isikhathi siyahamba uzoguga. Waba semshadweni waAbraham. Bathi ke azange abe nomntwana. Waze wana 100 years. USara wana 90 years. Kwangumanje uNkulunkulu ebakhangeza umntwana. Lapho egcineni uNkulunkulu wasigcwalisa isethembiso sakhe. Ngisho uSara segijima ethi akunikwe omunye umfazi anikwe uAbraham alalela ukuze athole umntwana mhlawumbe ngaba nabantwana naye. uNkulunkulu nesikhathi sakhe asibekele ukuthi wena okwakhe amnike kona okuyisethembiso. Thina sifuna ukuthathela siyazabela sithenjiswa izinto esizithela zona. Ingakho ke imizi yamadoda ephela ngenxa ukuthi ngidumela abafazi ngenxa ukuthi unemali. Nami uba nginemali mhlawumbe kwasengabhalisa. Ngathatha umuntu wesifazane ngenxa yokuthi ke uNkulunkulu usangibusisile uNkulunkulu usangithandile. Yazi ngembuye ngithi mhlawumbe mina kufanele ngibe nenkosikazi kanti uNkulunkulu uyangilungisa. Ulungisa nenkosikazi wami uzofika. And nami ngiyojabula njengamanye amadoda asaba uNkulunkulu ajabulile namakhosikazi abo. Amen. Yazi indaba. Banike. Whether a man be rich or poor, Noma ngabe kuthiwa indoda icebile noma ngabe ihluphekile. if he have a good heart towards the Lord, Lo ndoda inenhliziyo enhle kuNkulunkulu. he shall at all times rejoice with a Uyohlezi cheerful countenance. ngaso sonke isikhathi ejabulile. Qhubeka Brian. There be three things that mine heart feareth, Zintathu kuphela izinto inhliziyo yami ezesabayo. and for the fourth I was so afraid. Eyesine yangenza ngasaba. The slander of a city, Umuntu ongumhlebi emzini. the gathering together of an unruly multitude, Nokuhlangana kwabantu abangakhuzeki. a false accusation. Nabantu abaqamba abasola abantu ngokungelona iqiniso. All these are worse than death. Zonke lezi zinto zingaphezulu kokufa. But a grief of a heart Ubuhlungu benhliziyo and sorrow in a woman nobuhlungu bomuntu wesifazane that is jealous over another woman, enomona ngomunye umuntu wesifazane and a scourge of the tongue which communicated nokusola kolimi olunjani with all. olukhuluma izinto ezimbi elikhuluma izinto ezimbi kusona zonke izinto. An evil wife Umuntu wesifazane omubi is a yoke shaken to and fro. uyijoka elinyakazisayo liya ngapha nangapha. He that had hold of her Uma umuntu wesifazane omubi is, and though he held a scorpion, ufana umuntu wesifazane ufana nomuntu obambe ufezela kusho ukuthi ungakuncinza lo muntu wesifazane nawe uyokulethela ubuhlungu ngaso sonke isikhathi. Ezo nto leyo. Qhubeka. a drunken woman, Umuntu wesifazane oyisidako and a gather abroad causeth a great anger. nalowo ohamba ezifaka ezintweni ezingahlangene naye And lowo uletha intukuthelo And she will not cover her own shame. ngeke azakwazi ukugqiba ihlazo lakhe. The whoredom of a woman Ubufebe bomuntu wesifazane may be known in her laughter. uyabonakala mesehleka ubufebe bakhe. Umuntu wesifazane ugcwele ubufebe uzwakala ngokuhleka kwakhe. The whoredom of a woman Yes. may be known in a haughty look and her eyelids. Owesifazane futhi oyisifebe ubonakala ngezinkophe zakhe.
nani futhi nangendlela abuka ngayo egcwele impakamo iBhayibheli liqondile ukuzipenda kwakho ukufaka izinzipho ukufaka izimpophe ukufaka imakeup ufaka amacici uhamba uzulula umqala ufuna abafana bakubona ukuqwaza kwai lokuhleka ngendlela eyenza ukuthi uyenge indoda ubufebe lokho iBhayibheli liyakuveza ukuthi umuntu osifazane oyisefebe ubonakala kanjani isiwula kuphela ngeke sakubona iBhayibheli likhuluma eqondile. If thy daughter be shameless, uma umuntu esifazane engenawo amahloni indodakazi yakhe uma engenawo amahloni keep her in straightly. mbeke endaweni eqondile futhi mfaka uswazi mfaka imfundiso eqondile umuntu ingane encane uyafundisa Lest she abuse herself ngale kwalokho uzokuhlukumeza azinikele kuphi-ke through overmuch liberty. ngoba inkululeko engenasidingo yabona inkululeko le inika izingane zenze izinto ezibambene zenza ukuthi ngasese zikhange ukuba yena sifundisekile so izwi lihlakaniphisa umntwana ukuthi limqondise noma eseyedwa ngoba uphiliswa yizwi ungamshaya uzumlekise uma ungamfundisanga uzoqhubeka one ngokuba idimoni lokona nelokukhohlakala akhishwanga ngicabanga ukuthi izwi leli lilungiswa ngenduku noma ngezibhamu akhozwe lelungiswa ngezibhamu abantu bafile ngaphakathi bagcwele ukufa unenzondo umuntu umone esefuna ukuyobulala omunye umuntu nje akalungile ngeke ngisho umabulala bonke abantu emhlabeni uma kwakuwena walungile nawe uzohamba uyenilebe khona ababuyele kule ncwadi leya sengavala manje incwadi leya yamakho iBhayibheli into nje eqondile likhuza ukufa okuthini indaba nokuphila inhlizweni yakho ingcolile uthini kumakho usesivala bright naye uma elahla indoda yakhe uma isifazane elahla indoda yakhe aganwe enye indoda uyaphinga uyisiphingo uma ulahla indoda yakho noma ulahla unkosikazi wakho owesilisa uyisiphingo wesifazane isiphingikazi ezo lonto leyo baningi soqedile ayike siyibamba lapho ngibuyela kule nto ke ethi ke lezi zinto engizikhulumayo akusona izami uthi umbhalo impindiselo ngeyami ophinde ubacwase ngale ncwadi yamaHebheru usahluko 13 sahluko 13 verse 4 bese phakathi lokho ke uqhubeka kancane ngiqala ngifuna ufunde le ncwadi le ithini ukuganana uma uba semshadweni umganana makuhlonishwe yibo bonke masihloniphe ukuganana musana ukuhamba nehliso zipho ngiganga ngengane zabantu nami mantombazane musana uba weak nambe nehlisa amaphedi kubafana into abalekile ukuba semzini wakho yazi ibhlungu lento ukuthi uzele ekhaya unezingane eziwu4 obaba bahlukene leyo nto le ibhlungu nawe mfana ubhlungu ukuthi kini ubhizi la kuzenza indoda kosisibakho ngoba nabe nezingane kepha wena nawe wenza into efanayo hambe uyozalisa ngaphandle awusebenzi awuyinto yalutho ubulibele insangu notshwala bese ufuna ukushaya umthetho kini ngoba uthi osisibakho abanazi ingane nawe usikhohlakala nje from nomfazi kaniwe la bebezokuzo kangcono kuba wena uyisibonelo manje awusona isibonelo hayi yezo into leyo uNkulunkulu uyakwazi ukulungisa yonke into awazi uzibona ulungile wena ufuna ukushaya umthetho kini lapho wena ufuna ukwenza into elungile wena usho abantu bazobukeka kanjani kuwena sikhohlakala umbhede ungabi nasisihle umbhede wasemshadweni mawungangcoliswa ngokuba izifebe neziphingi uNkulunkulu uyakuzahlulela yini ngitshela yona akwahlulelwa yimini ubhalwe phansi egcineni lemhlabeni ngakwenza uthanda kwakho ugoloza kathi ugolozela mina egcineni uzoma phambi kaNkulunkulu ithi iBhayibheli sonke sisakuma phambi kwesihlalo sokwahlulelwa sobukhosi wonke umuntu akomeliswe ngokwemisebenzi yakhe nenhliziyo elikhulu uzokomeliswa nomona uzokomeliswa unenzondo uzokomeliswa unolaka uzokomeliswa uyisela uzokomeliswa ngumbulali uzokomeliswa umphindi noma isiphingi uzokomeliswa uyisifebe uzokomeliswa umthakathi uzokomeliswa ukhatha abantu uzokomeliswa ngalokho okuthandayo emhlabeni ukwenza ukhohlakala phambi kwaNkulunkulu ezo lonto leyo ukwenza kwenu makungabi ngokokufisa masingafisi singabili izinto esingabi abantu abathanda izinto bese sithanda imali yaneliswani ngeninakho lokhu uNkulunkulu asipha kona masigcwale kweneliseka ngokuba yena ushilo wathi ngokuba uthini angisoze ngakuyeka ngeke ngikuyeke angisoze ngakushiya futhi ngeke ngikushiye ukuze sisho ngesibindi ukuze sikwazi ukuthi nathi ngesibindi sikhuluma into epheleleyo sithini inkosi ingumsizi wami uNkulunkulu uma
uma ukuthi uyazazi ukuthi awusezwanga uNkulunkulu kuzoba nzima ukuthi usho kanje ukuthi inkosi ingumsizi wami. Angiyikwesaba umuntu. So ngekwazi ukufakaza ngoNkulunkulu ngoba usaba abantu ngoba wazi imisebenzi yakho nokungcola kwakho. Izwe lingcolile liyabhubha. Facebook ungcolile, Instagram ungcolile, TikTok ungcolile, TV ungcolile. Ungcolile nje, ungcolile emhlabeni, ngisho izingane ezingcolile, abantu abadala abangcolile, esikoleni ungcolile, othisha abalala nezingane zihamba nqunu. Ungcolile nje uyabona uhulumeni ungcolile. Abantu abakhipha izisu, amadoda wakhe ungcolile. Zisindise uthini uphethu Phendukani. uthi uphethu phendukani. Yiloyo naloyo abhabhathizwe. Yilowo nalo ufanekeze ukuthi Jesu azovuma izono zakho bese ayabhabhathiswa. Egameni likaJesu Kristu. Egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelela ukuze sithethelelwe izono zethu. Khona niyakwamukelisa. Ngokuba isembiso ngesende sabantwana benu. Esabo bonke abakubo. Bonke uNkosi uNkulunkulu ethi yakubabiza. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi. Uthini? Zisindiseni kulesizukulwane esiphambili. Ngiyakutshela ungcole konke. Umuntu ongayenza ukuzisindisa. Usindisa. Ukwahlulelwa kwaNkulunkulu wabona kwami. Mina nje ngahlulela isono. Ngiyantshela izinto ezokwenza ukuthi nilibale izinto zasemhlabeni ningakwazi ukubona ubuso bukaNkulunkulu. Balekela ke inkanuko yobusha. Balekela inkanuko yobusha. Baleka. Umuhle phambi kwabantu, uNkulunkulu mubi. Ngenxa yokuthi ufuna uba muhle phambi kwabantu. Uzenza muhle ngeze. Ufuna ukubhabhathisa, uza kusithinta kule mniningwane oyibonayo uNkulunkulu uzakuyenza indlela sifinyelelile kuwe. Jesu Kristu inkosi. Qhubeka uNkulunkulu asigcine siphinde sibonane futhi kusasa ekseni kwinkonzo yasekuseni ngo-10. uNkulunkulu emuhle makayenze intando yakhe phakathi kwethu umusa wakhe ugcwaliseke. Laba abafuna ukubhabhathisa bazosithinta kule mniningwane oyibonayo, abanembuzo bazokwenza njalo. Kepha kakhulukazi laba abafuna ukubhabhathisa siyabadinga. Jesu Kristu inkosi. Usifana nomkhulayo. Baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu uNkulunkulu namandla. Siyabonga izwi lakho Nkosi eliyinkemba, alihlabe lihlukanise, likhiphe Nkosi zonke izimfundiso ezidukisayo zamadimoni ezingafakazelwa izwi lakho elingcwele Nkosi uJesu ngokuba wena wedwa ufike nomusa neqiniso, ungumusa neqiniso. Wena wedwa izwi lakho liyindlela neqiniso nokuphila. Akakho uNkulunkulu namandla ongeza kuwe ngaphandle koJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Ogcwalise konke umthetho Nkosi nalokho bengagcwalisekile ngomthetho kaMose. Wena wedwa Nkosi uJesu ufike wakugcwaliswa ngezwi lakho elinamandla elikhazimulisa wena wedwa njengenkosi nomsindisi. Thatha udumo nomusa nenkosi manje naphakade. Amen. Amen. Wenza i-view once. Ish. Let's see recording.